Ngilibingelela kuphi nakuphi la ubukele khona MNTV channel ubingelelayo ngumsizi umfana kaNtshangase phuma phansi le kwaNongoma. Namhlanje ke ngihamba ngedwa angihambi nayo uDuduzo. Ngicathi uDuduzo somthola njalo ngoLisihlanu la sobe sikhuluma khona izinto ezenzakalayo evikini, izinto ezenzakalayo emhlabeni, izinto ezenzakalayo nje kuyo yonke imikhakha ngokuhlukahlukana kwayo. Namhlanje bafethu ngiphathela ingoma nje kuphela. Ngizontonsela ukuthi abaculi bebe bathathu nje lapho bezobe bedlala khona live bengamani bengafake iCD bedlala nje bukhoma. Njengamanje sisaxoxa awuthi ngizwise nangu umnikezwa umfana akangubani okubuka Mtshitshelo naye lapha esidonsela inoni lakhe eshaya bukhoma engamayimi engafake isiginci engafake iCD bedlala nje isiginci nomlomo wakhe live. Asambe kachen kulait. Siphinde sabuya ke babuke beMNTV channel. Ngethemba ukuthi ngiyajabula kakhulu ukuzwa amaciko ecula kanjena ashaya bukhoma. Ngiliphathela futhi nensizwa lapha esencane ngapha eMsinga esikhiphe ama hit after hit after hit. Inkosi yamagcokama uSicebe naye futhi uzobe sidonsela inoni lakhe phinde futhi
esinongele futhi ngoba phela siyamazi ukuthi umuntu kakhulu wey'ngane amthanda amantombazane ephethe i-crush iy'ntombi zolova sisamdonsa lapha naye esishayela ingoma yakhe ngethemba futhi naye uzomjabulela.
Mbukelo MNTV channel ngiyathemba ukuthi usahlezi lapha ekhaya usajabule kakhulu ukuzwa izingoma ngokuhlukahlukana kwazo. Ngethemba futhi ukuthi usajabule. Ngiyacela ukuthi wena ungaka-subscribe, usubscribe nofisa uku-advertiser asithinte lapha kulezi nombolo ezivela ngaphansi. Base sivala nje sesivala. Ngicela ukuthi ngivale ngensizwa yangapha emzimkhulu. Abanye bathi usikweleti. Abanye bathi usikweleti naye futhi edlala bukhoma, ebishaya bukhoma umculo wakhe. Ngiyacela-ke mbukeli lapha ekhaya uqhubeke nokusubscribe bese ngiyibuza ngiyiphendula ukuthi iy'nsizwa lezi eseyithe ukuduma kakhulu eseziphezulu kakhulu ngokwegama mayithinta ulive zothinta njengalezi insizwa nazo noma mhlambe ziyawanyazisa nje ngoba mina lezi insizwa engiyiphethe lapha impela insizwa engiyithemba ukuthi mathiwa sinika ulive hayi yosozela into ebuka neshow yoba mnandi. Ngiyacela ukuthi wena ungaka-subscribe lapha ekhaya usubscribe lapha enzansi futhi nje subscribe bese upressa i-notification button ungakhohlwa ukukhomenta. Till next time. Sharp.
Ikalamile